Bukelwe Ntuzuma TV sihlangene sisepoint njengamanje wonke inhlanga ezimelene nabantu bokufika ziphekelele la where the leader of March and March Jacinta ubabize bonke abantu base KZN bafikile kufike ngisho abantu abaqhamuka kwamanye ama province sihlangene point njengamanje kunensizwa eyaziwayo la eyilunga le March and March mfowethu kunjani? Ngiyaphila mfethu ngingeza kuwena. Nami ngiyaphila mfowethu. How do you feel ngomgquqo onophushayo namhlanje ePoint nihlale ama-hour mangaka ePoint? Mina bafo engingakusho esikwenza manje mfethu kuyabonakala yazi kuyancomeka ukuthi sikwazi ukubona abantu bokufika abadayisa izidakamizwa bekhishwa kulama building labadayisela kona izidakamizwa. Ngithi nje umsebenzi esesiwenzile nomsebenzi sisazoqhubeka siwenza muhle kakhulu uyancomeka futhi engathi singaqhubeka ngaleli zinga leli. Mfowethu kuningi okwenzekayo ngoba niphusha lento niphushe from last year kuze kube imanje yini ezon stop ezothi no manje sekwanele ukuthi ni lo mgqiqo sesiuphushe kwanele? Hayi engakusho mina mfowethu ayakukho okuzosivimba manje uyabona njengoba siqalile and kwenzeka lokho abantu abaningi bebengavulekanga emqondweni but kodwa ngoba nakho sebeyabona ukuthi kwenzakalani bayabona ukuthi izwe liyahamba sebezophakama nalabo bebengaphakamanga okusho ukuthi akukho okuzosivimba nje sesivinjwa yilona ulwandle futhi nalo manje ukuthi kanjani hayi ngeke mfowethu nifikile la ePoint na pointer ibhilidi eli1 why ni choose le bhilidi? Okay ba leli bhilidi leli silpointile ilona bhilidi la khona ekwakhiwa khona isidakamizwa bese siyakhishwa sisupplyele amanye ama building okusho ukuthi ngasho ukuthi isihlahla isona lesi bese kuthi lawa abanye amagatsha ingakho ke isikhetha ukuthi size la sizovundulula la ngaphakathi. Mfowethu ngalama match nifuna ukuzuzana? Bafo ngalama match esilokho esiwenza sifuna ukuthi umuntu wase South Africa ahlale ngokukhuleka ezweni lakhe kungabi bikho omunye umuntu oqhamuka ezweni la ngaphandle ezobangisa ezweni lo munye umuntu akahlale kubo enze into yakhe umuntu akadli parish lakhe kubo njengoba nathi sidla ama parish ethu amakithi so njengoba nje sibhizi kanje sithi nje umuntu okufika akabe khona la ngwemvume nanokuthi ukwazi ukuthi aqashe abantu base South Africa let's say mhlawumbe unayo imali engango 5 million kwibusiness lakhe ezokwazi ukuthi aqashe abantu ingakho silwa sithi thina umuntu ongayena wala eSouth Africa akahambi unless mezokwazi ukuthi asimamise umnotho wase South Africa. Mfethu kade uyigolf uza le fight ne ungathini kumuntu omusha osekhaya uyibukela kude lento oselokishini ongayibandakanye neMarch and March? Mina ngingathi kumbukeli osekhaya noma umuntu omusha osekhaya siphumile sisukumile nawe sukuma lapha ekhaya ungahlali uhlalele izidakamizwa yebo noma ungasebenzisa izidakamizwa ungasebenzi kodwa ithatha isikhathi sakho ube nathi kanye lana ngoba lelizwe lelobuyiswa yithina abantu abasha abantu abadala ngeke abasenawo amandla sebesupporta thina kodwa uma ngabe thina singabantu abasha sophinde sihlale emakhaya ayikho into esizoyizuza lapho kumele ukuthi sisukume thina. Yebo baba mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ntuzuma TV we inspire. Ngiyabonga kakhulu baba.